Wophuthi mina ngeke ungitshele ngathi ekora ma-1 bese izothi yashaya. Wabona namuhla ihlangane nazo izintanga zayo. Yebo. Lento yayenza le eDurban le kuseDurban City first half. I-defend game iziwe phela beyithi izoyenza namuhla. Yayoshaya Esperance le kuhambeni. Yabuya yazosiphindela ngo-1. Wophuthi ngikutshela u-1 nganayo iGalanti. U-1 uGalanti nganayo ngikutshela. Namhlanje bayibonisile ukuthi lena abathi Sundowns uzothatha iligi ifile. Sikhathele singamabhakaniya. Sikhathele futhi sikhathele ngokuloko siminyela into engekho. Buka namuhla sisuka le endlini zethu. Sishiya ama-TV wethu la siwakhokhelayo. Sathe kungenani siye ePitoli siyominya. Siyanuka sigezana nokugeza. Sithi mangaba le ndunu le izonukela abantu. Ayibanukele. Sikhathele ngeSundowns. Waphuta azodela iSundowns azizalwe eSundowns. iSundowns yayingakayitholi intanga zayo. Ilokhu iqhuba ngalama-1 bathi yashaya. Yini indaba ingashayanga iStellenbosch ngoba yona iyashaya. Shaya iPirates. Ngesena mudaka. Wophuthi ngikutshela. Mina ngikhathele ngalama-team ukuthi ayobophela ukushaya i-team eyi-1. Nabo-ke bayasihlupha singamabhakaniya. Bashaya FNB insizwa yadumala. Yatisha nqamuka imsipha. Nabo-ke namhlanje bahlangane nentanga zabo. Bathi bona bayashaya. Hey Sundowns yashaya. Yini indaba ingashayanga iStellenbosch. Futhi ngikutshela. Sengizwile kancane ukuthiwa igame yabo ihlehlisiwe. Bodlala ngesonto. Bathi babuyele emhlathuzi le. Lena kuphumeke webhuti. Awubuze mina, uyabuza omkhaya laba namhlanje bekade basupporta into singani iSundowns. Sasa webhuti ngikutshela, sasa sabashaya abola mthutho nama-sunflower kanye. Wenzwa bhuti, mina ngithi ngumabaso, ngumlandeli wePirates. Le league le Pirates iyayithatha. Mina ngithi How's it ngithini? Mina ngithi noma ngabe iStellenbosch basiropile ngoba siwinile vele. Sarojwa. Mina ngithi ileague iSundowns angeke iyithole kule season. Ayikhonani. Mina ngithi ngumabaso. iSundowns ngingabheja ngendunu yami iSundowns angeke iyithole ileague. Ayikhonani. Ubheza ngani? Lebhuti ukujela ndingabheja inyomfelo Sundowns ileague engeyikumi. Wanezwa? Ebhuti iSundowns kule season ngithanda ningathandi. Nisazowaneka lamabhena wenu nithi Gadozo must go. Ngoba kule season ayikho ngisho nale nkomishi ejwayele ukuthathwa abomkhale amaplanka lebathi makhufe cup ledlalelwa kanye bese uyophakamisa amaplanka. Ayikho inkomishi ezona ukweSundowns kule season ngikutshela. Wena uthathani? Ungabuza mina ukuthi ngithathani sengithatha eKapa amathathu. Wena uArsenal FC. Wena uArsenal FC. Mina ke Arsenal FC. Isikutshele asikhulume nawe. Yes. Asiwini ngama-goals wina ngama-points. How many Sundowns? Wophuthi mamela ngikutshele. Nisijwayela kabi ngama-Sundowns yokuthi nithathe ileague kusele 10 game. Sisala siyalwa thina la silwela into engekho. Nina kade nahamba nenyama yale season yophela nge-23. Kisolo la neti or Sundowns ya league. Wena utswile. Baradai arsay lutu. Wena tsikiri Richards Bay. Asay Ona ke paletso ka Richards Bay. So le Wazi iSundowns ayihlukene nani nokuthi usaba umuntu owakhula naye lokakushaya esikolweni noma sewukhupha kuye egoli mawuhlangana naye usamsaba kanti lo muntu kade wafa uhamba balesibungu ekuthiwa ingulaze. So game in hand labana uchoshi. Igame in hand ingani kusizana waphuthi ungayithembeli igame in hand kuze kubuya uJesu lokuphethe le game in hand.
mina ngeke ungitshele ngegame hand ngaphathi igame hand amasizini awu5 ngokulandelana kuphi lapha ngahlala nawo 5 years in a row kunama game hand ungayithembeli igame hand wabhuti ungathembeli abantu abakuthembisa umsebenzi bese udayisa ngayo yonke into yakho uthi nako sengithola umsebenzi ngiyosebenza bofika bathi indawo yakhe ayisekho sifaka ubani yeah manje Sundowns ingathembeli ukuthi njengoba inegame hand izothola leli kuphi lapho ugade kulesi sizini ngiyela ngibhakanile ayikhonakala